Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the woman of God. My God. Now I can't set end of Ninana. Government say calling Sal. Calling Sal and a compromise. Now I'm about to say a compromise. God to call in Sal. A call and a bandesfazana. I'm a costard. I'm going to Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the prophet, the conference speaker, as well as the international speaker. Allow me to introduce to you Dr. Mahlaba. She is the anointed one chosen by God. Shaizana zako, shaizana. Ay, ngana lezo zade, ngana lezo zade. Ay, mapapa fana bashaya makwela. Hallelujah. Ngokuyithoba okhulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo. Umoya oyingcwele ukhona phakathi kwethu, ngicela simshayile izandla. Hallelujah. Ashayile umoya oyingcwele izandla abazalwane. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngiphinde ngokuyithoba ngibingelela iy'nceku zenkosi ezikhona. Ney'ncekukazi zenkosi, obaba nomama, abantu abasha, ngibingelela i-team ye-God's Army. Bese kuthi ngokukhethekile ngibingelela umama wethu, umama uSithole. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, kumnandi ngendlela emangalisayo. Ngizwela isibusiso ngikhona phakathi kwenu. Amen. Angizunilibazisa bazalwane. Ngicela sivule izwi laphana encwadini kaJobe chapter 13 ungifundele ku verse 15. Jobe chapter 13 ku verse 15. Hallelujah. Jobe chapter 13 verse 15. Bheka uyakungibulala, anginathemba. Nokho ngiyakuvikela izindlela zami ebusweni bakhe. Hallelujah. Ngilithanda bazalwane in English licacisa kahle. Though he slay me, yet will I trust in thee. Noma angangibulala, kodwa ngiyakwethemba yena. Siyabonga Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga izwi lakho lilo lodwa elikwazi ukuyakha impilo yomuntu. Impilo lodwa elikwazi ukutshintsha izinto. Khuluma ngalo ke Baba nasebusuku. Inhliziyo yethu sivulela wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithulisa yonke imimoya engaphazamisa ukuthethwa kwezwi lakho. Uqula inhliziyo yethu, ulungisa ingqondo zethu ngalo izwi lakho. Fihla isicakazi sakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga in Jesus mighty name. Siyabonga. Siyashoda bazalwane ngohlobo olunjengoJobe. Uyabonakala ukuthi uJobe wayesefike kwi-point of no return. Wayesefike la ethi, Nkosi siyakusuka kuwe siyephi, ngoba amanzi okuphila okuphakade kuwe. Wayesefike endaweni yokuthi yintoni eyakusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngabe ukusingelwa, ngabe ukuhlubula,
ngabe into ekhona nezayo ayuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Lo mzalwane bazalwane owaqamba lengoma wayembulekelwe esefike kwi-point of no return. Umethi, when I remember what the Lord has done, I will never ever go back anymore. Oh, Jesus. Hallelujah. uJobe bazalwane wayefana noqamu. Abathu mabewuchaza bathi noma utholwe isitha uphumile emfuleni ngoba uqamu uhlala emanzini uthamela ilanga, noma ingabe ububhekele isitha noma kuthiwa siqhamuka ngale ngasemfuleni uyajika uqamu uncama ukuphuma phansi kweinyawo zesitha, noma uyawushaya lo isitha kodwa ubhutshuke enyaweni ubheke emfuleni. Ngamanye amazwi uqamu uthi noma ngiyafa kodwa angifi direction ibheke ekhaya. Bapha abazalwane abanjalo abazothi Sathane noma yinto oyidizayinayo ukuthi ngisuse kuThixo, angisoze ngasuka kuThixo. Sinabazalwane nowadays abamthanda uThixo ngoba izinto zibahambela kahle, abamthanda uThixo ngoba benzela izinto, kodwa luphi uhlobo bazalwane oluthi angithandi izibusiso zakhe kodwa ngithanda umbusisi, angithandi ukuphila kwakhe kodwa ngithanda yena umphilisi. Hallelujah. uJobe bazalwane waye washo lamazwi, ayikho into la kuye eyayithi amen. Zonke izinto empilweni yakhe zazi upside down. Abachazayo bathi alukho uhlobo lwesifo angazange experience. Hallelujah. Ecabanga ukuthi ushawa nguThixo, uthi noma angangibulala kodwa still ngiyakwethemba yena. Ngidla ngokusho bazalwane ukuthi uma umzalwane ungahlali kuJesu njengenyoni ihleze esihlahleni, ungacabanga ukuthi kunobudlelwane phakathi kwesihlahla nale nyoni, kodwa ubona ngoba sekuvuka izinto, uma abafana bejikijela amatshe inyoni iyandiza ishiya isihlahla. Uma isihlahla sisha inyoni iyandiza ishiya isihlahla, kodwa hlala kuJesu njengegatsha lihleze emthini. Noma abafana bajikijela amatshe igatsha lithi ngizofa nawe. Noma isihlahla siyasha igatsha lithi ngizosha nawe. Ngamanye amazwi yiba ilolu hlobo lomzalwane olusufike ku point of no return, oluthi angifakashonke enkosini. Enkosini akuyona indawo yokugugela kodwa indawo yokufela. No more turning back. Hallelujah. Noma kwenzakalani uma umoya wombusi engivukela angisoze ngayishiya indawo yami. Hallelujah. Hallelujah. Uhlale mntaka baba baze babuza abantu bathi uhlaleleni ngoba siyabona izinto ziyakwehlela. Glory to Jesus. Uthi ngoba nginayo indawo engathi uma ngisuka kuThixo ngiye kuye, mhlawumbe ukuba ube khona omkhulu kunaye bengingasuka kulo ngiye kuye, manje akekho. Ngisho uThixo bazalwane nguThixo waqalaza omkhulu kunaye
angamfunga akamtholanga waseyifunga yena. Yingakho izethembiso zakhe zinguyebo zingu-amen. Ngizothi kuwe angazi udlula kuphi, kodwa into engizokutshela yona ungasuki enkosini. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Amen. uThixo abazalwane ensukwini zokugcina akakasivusela abazalwane abanomqolo oqinile, abantu abangonkunzi kayisheshe, izinto ezithi forward ever and backward never, odelisa amashinga. Hallelujah. Abazothi sathane kungcono ukuthi awungichukuluzanga. Hallelujah. Amen. noSathane azazisole ukuthi kuba ngimiyekile, ngoba the more ngithi ngiyamhlasela is the more esondela kuye. Glory to Jesus. Hlala, sizo lwakhe lukho kwenye indawo, sizo lwakho lusenkosini. Yiba njengehlahla ukuthi uma kufika iwinter asuke wonke amahlamvu kusala inswazi, kodwa ihlahla sithi akuzuhlala kunje, iyazisama, izinto zami ebehambile ziyabuya. Glory to Jesus. Hlongo bazalwane, bona bazalwane besindiswa, kuwestwe imali, kushunyayelwa, abantu beze enkosini ngokuhamba kwesikhathi awusamboni. Ngifuna ukuthi kuwe awukwazi ukuba in between. Uma usuka kuKristu wele ezandleni zikaSathane. Glory to Jesus. Akufuneki mzalwane wami isonke sicelebrate ukuthi sikwazile ukukuwina usuke enkosini. Oh hallelujah. Ujobe bazalwane uzathi umoya wami ngisho umkami usuyamnukela, uthi sengiyihlaya ngisho labantwana, uthi sengibiza isisebenzi singanginaki, uthi ngijikelwe ngisho ngabafowethu engavundla nabo eswini sikamama, uthi ngisho inyama yami isinamathele emathanjeni nami. Kodwa ngiyamthanda uJob uma eqhubeka uthi noma kunje I know my Redeemer liveth. Glory to Jesus. Omunye bazalwane wayengabuza ukuthi usho kanjani ukuthi ungumhlengi, akamhlengi ngani ngoba siyazibona izinto zinje. Kodwa uJobe wathi isizini efikile ayizuma kuze kube phakade, iyadlula. The summer is on the way. Hlala, siyathandaza. Glory to Jesus. Lethi izwi likaNkulunkulu bekuya kuthi uma umuntu ethenga isigqila esingumHebheru, lesi sigqila besiyakusebenza iminyaka ewu6, ngonyaka ka7 besiyaphuma sikhululekile. Uma lesi sigqila safika sisodwa, uma sesidecide ukuhamba simshiye umaster, siyakhamba sisodwa. Uma safika lesi sigqila sinonkosikazi, uma sesidecide ukuyishiya inkosi yaso, unkosikazi waso uyohamba kunye naso. Uma safika isigqila singena nkosikazi, umaster wasinika unkosikazi, sazala abantwana. Uma sesidecide ukuhamba simshiya umaster, unkosikazi esamthola la enkosini nabantwana esabathola la enkosini bayosala babe nenkosi, babe ngabenkosi, sona siyakuphuma sisodwa. Ngifuna ukuthi kuwe zikhona izinto awafika ungenazo enkosini, wawungena kuthula, wawungena ntokozo, kodwa wafika enkosini yakwethula imithwalo yakushiya nengoma. Ungacabanga ukuthi uma usucabanga ukumshiya uJesu, hallelujah, izinto wayithola enkosini uzohamba nazo. Glory to Jesus. Ezenkosi ziyosala enkosini
uyohamba uwedwa. Uma wafika enkosini, hey my God, unamabhadi, uneyiqalekiso, unemzwangedwa. Hallelujah. Wafika uJesu wakukhulula. Uma usudecide ukumshiya, izinto akhulula kuzo ziyobuyela kuwe seziphindwe 7 times. Yingakho mina benganquma ebusuku, glory to Jesus, ukuthi levuselelo ibilethelwe mina kwamakhutha izongiqinisa. UThixo ubonile ukuthi sengiyantengantenga, ubonile ukuthi sengiyangabaza, ubonile ukuthi sengifuna ukuliphonsa ithawula, kodwa ngizobuyiselwa endaweni yami, ngoba izinto akusiza kuzo uJesu. Ungacabangi ukuthi lezi iqalekiso zisaba wena, lamabhadi asaba wena, asaba lo omamukele. Once wasuka kuye, izinto wakhululwa kuzo ziyobuyela kuwe. Uma lesi siqila bazalwane sathola unkosikazi kumaster, sathola abantwana la enkosini, uma sesisathu ukuthi siyahamba umaster uthi buyisa into zami, awukwazi ukuyokhonza enye inkosi ngezinto zami. Lalela, ngiyakubongela wena owafika uright enkosini, kodwa bakhona abantu abafika benjengami, ababenemzwangedwa befisa ngisho ukuzibulala, bengayiboni into emnandi emhlabeni. Glory to Jesus. Kodwa wafika uJesu. Hallelujah. Zikhona izinto engingayibala kuze kuphela isonto, kuphela inyanga, ukuthi kube ngangafikanga kuJesu lezi zinto ngaba nginazo ngenxa yakhe. Lalela, umuntu uyakhohlwa. Namhlanje udrive imoto, namhlanje uyasebenza, namhlanje uyaphila nasemzimbeni, kodwa ngifuna ukuthi kuwe uma udecide namhlanje ukuthi uyasuka enkosini, vesathi izinto zami owazithola la kimi mazibuyele kimi. Awukwazi ukuyokhonza uSathane nezinto zami. Bekuba kuso isigqila uma sithi ngiyayithanda inkosi yami, ngiyamthanda umkami engamthola enkosini, ngiyabathanda abantwana bami engabathola enkosini, angiyukuphuma, angiyindawo, ngizofela la. Uma subesithatha lesi sigqila asibeke ngasensikeni, ngasemnyango, phambi kukaNkulunkulu athathe usungulo asibhoboze endlebeni, okuyisayini yokuthi sizokhonza kuze kube phakade. Bapha abantu tonight abathi Thixo, le nyama engiyembethe iyahlupha, le nkodo yami iyangiphazamisa. Glory to Jesus. Ibuye ingitshela ukuthi ukuhlala kwami la ngiyayiphuthisela. Hallelujah. Thixo angizethembi, ngiyanquma ngihluleke. Do me a favor, shaya uphawu kuze ngikhonze kuze kube phakade. Hallelujah. Lalelani bazalwane, ungasindiswa. Sibabonile abanye siqale nabo kule ndlela, kodwa babuye bajike endleleni. Noma unganquma, kodwa uma ungashawanga uphawu, bangaka abanye abebevutha kodwa namhlanje basemathaveni, bangaki namhlanje abebevutha kodwa namhlanje bancike ezigxotsheni zogesi. Zingaki intombi ezasithi uma ihlabelela uJehova ehle agijime phakathi kwethu, kodwa namhlanje zihistory. Zingaki insizwa ezasifakaza zime ngomlenze owodwa,
kodwa namhlanje Satan uyintshontshile. Do yourself a favor. Thixo angizethembi mina, ngenzela umusa ngishaya uphawu kuze ngikhonze kuze kube phakade. Noma isikhona into ethi angibuyele emuva kodwa uphawu luthi umuntu onjengawe akayindawo. Niyangizwa bazalwane? Umuntu owashaya uphawu bazalwane ufana nemvu eshaywe uphawu, umnikazi wemvu noma ingalahleka noma ingantshontshwa kodwa uyibona ngophawu ukuthi le eyami. Mvumela uThixo akushaya uphawu kuze noma uSathane uyangitshontsha kodwa uphawu kube yilona olukhulumayo ukuthi lo kukhona lapho ilonga khona. Uphawu bazalwane lwenza intombazana noma uSathane useyirobhile, ithi sisehotela phansi komfana kodwa lutho uma livuka uphawu, haleluya, imchilizele laphaya ayibona ikhala inyembezi athi umfana mayisisa ukhalelana ngoba ngikwenzela yonke into futhi wena usungizalele nabantwana. Ithi intombazana ukuthi senzele abantwana akusho lutho kodwa uphawu alunginikeza ukuphumula lungikhumbuze ekhaya. Hallelujah. Ngiyamgaranta umuntu owashaya uphawu noma uSathane angamshaya ngo2 feet uthi eselele phansi athi lalela Sathane, it's not yet over ngoba lungileyo noma ngawa kodwa uvuka 7 times. Umuntu owashaya uphawu noma ngazithole sesethaveni uthi utshwala sebugcwele itafula athi ake sibonge kuvuka uphawu. Glory to Jesus. Luthi ufunani la, ubelongi la, uyele ekhaya. Siyathandaza Nowa ngenkathi efuna ukubona ukuthi amanzi asenciphe kangakanani emhlabeni emva kukazamcolo, wakhipha ijuba, waqale wakhipha igwababa. Igwababa lithanda izinto ezibolile, liyayithanda idubu eyifile. Lathi uma lifika leli gwababa kugcwele idumbu zabantu nezelwane, lathi ngifikile ekhaya. Alibange lisabuyele emkhunjini. Waphinda uNowa wavula ifastela, wakhipha ijuba. Ijuba bazalwane alizwani nezinto ezifile. Kuthiwa lazula lehla lenyuka, alitholanga indawo yokubeka amathe onyawo. La decide lathi ngibuyele ekhaya. Kuthiwa lathi uma liqhamuka uNowa wavula ifastela, wakhipha isandla walibamba walifaka emkhunjini. Ngifuna ukuthi kuwe lo hamba nomphela enkosini angabe sabuya wayengayitholanga kwasekuqaleni, ngoba uma wayithola kahle awuphinde ufithe ezonweni, ngoba izandla zikaSathane zirafu, uba spoiled. Izandla enofonofo zikaJesu uvese ukhumbule uthi I'm spoiled, angifithe ezonweni. Glory to Jesus. Siyabona ngawe ungena udiyazela, udakiwe, uphawu luvuka usethaveni. Glory to Jesus. Lwathi awubelongi la, buyele ekhaya, uyongena ukhala uthi bazalwane ngizozibuyisela enkosini, anginakho ukuphumula ngoba uphawu
liyakhuluma. Mawayithola kahle awukuthola ukuphumula noma uthi wenzana ilungi. Ubabona abanye be comfortable. Uthi uyadansa kuma night clubs kuphambana imlenze. Uphawu luthi wena ubelongi la. Uma intombazane, glory to Jesus, usukuthi noma umfana ekunikeza lonke uthando kodwa khona lento engagcwali. My God, ngakhala inyembezi bazalwane emandleni engangikhonza kulo. Kwafika intombi yafika sengishadile. Le ntombazana indlela okuthiwa ibimkhonza ngayo uThixo ibima entabeni ngombhobho ishumayele kuthiwa abantu bephuma ezindlini begijima beyolanda intombazane egitshelwe uSomandla. Ilimele le ntombazane ivangeli ingenamahloni besindiswa abantu iyindoda. Glory to Jesus. Kanti uSathane uyayiplanela. Yazovuma utsotsi kanti uthunywe esokweni. Glory to Jesus. Le ntombazane yazinikela kulo tsotsi bazalwane bathandana. Kanti utsotsi ugcotshwe phansi kolwandle. Kuthiwa ubeyishaya, ubeyihlukumeza, ubeyenza yonke into ongayicabanga. Wavesa utsotsi wazohlala emzini wentombazane. Kade ihlalele endlini yayo. Uyayicabanga inkululeko. Uyintombi ekhathalelo kwenkosi. Uma kuthi vuka ebusuku uzikhuhle, uSomandla uyikhuhle. Uma kuthi urole embedeni uzurole. Niyangizwa bazalwane. Utsotsi wavese wazohlala la. Eyishaya igijima intaba emzini wayo. Wayivala ukuthi ingakhonzi. Ibaleke bazalwane eyilimazile uyothe bona nanga utsotsi efika. Athi noma ungaya pheshe as long ukule planet akukho lengeke ngikuthole khona. Abuya xolisa utsotsi. Inhliziyo yalosisi ithambe. Hayi ukuthi ithanjiswa yini uyamesaba. Waphila ebudilini. Can you imagine inhlunga benayo? Ecabanga ukuthi abantu ebengibashumayeza bathini namhlanje. Bengibuka ngigijima ngintaza nama night dress. Ngijahwa utsotsi. Wamgwaza wabaleka usisi wayoqasha kamamkhulu wakhe. Wamlandela utsotsi wafika wakhuluma nomamkhulu wazendlala ecela uxolo. Wagoduka naye usisi. Uma befika ekhaya wamgwaza abazalwane kuthiwa wayemhlaba njengenkomo emxhonxa. Wathi uyasondela umakhelwane wathi ungayingeni ngiyeke ngiyibulala inja. Niyangizwa abazalwane. Bathi befika abakubo bamfica ebhukude egazini wafa. I don't know. Noma wayithola yini chance yokuthi abuyisane noThixo. Yezwakala bazalwane. Ungalinge. One step back. uSathane ngeke azakuhlafune kodwa uyogwinyuswa ngoba hleze athi uyakuhlafuna uphunyuke. Mina nginguwe bengizothi angisayindawo fikile la kade ngiyakhona. Siyathandaza manje into bazalwane eyenza ama terrorist abe dangerous kangaka yingoba ama terrorist angamadela kufa abe kuphila kwawo phansi ngenxa yento akholelwa yiyo.
bayakwazi labantu ukuzibophela ngamabhomu bangene kwi-marketplace bawaqhumise abezicucu yena aboshelwe kuye. Kodwa unento yokuthi uma ngifa kanje ngife njengeqhawe. I remember ku-interviewer mfana omncane wenye yama-terrorist angena kuma-Twin Towers. Wabuzwa lo mfana ukuthi uthini uma ubaba wakho efe kanje. Wathi umfana, my dad died as a hero. One day I want to die like him. Ngoba bayakholelwa ukuthi uma ngifa ngifela lento engikholelwa yiyo kukhona umvuzo. Niyangizwa bazalwane, ubungekho. How much more thina bazalwane sikliye ukuthi inkosi yethu yabeka ukuphila kwayo phansi ngenxa yethu. Glory to Jesus. Uma sihlalile sagijima ngokubekezela kule marathon silindelwe ngumqhele philo kuphakade. Aphi ama-terrorist? Bapho bin Laden bakamoya abazomterrorize uSathane. Glory to Jesus. Okuzothi la bedlule khona kuthiwa sebefikile nala laba benza umhlaba ube upside down. Intombi ethi umivuka ithi baba qeda ukisihlalo sikaSathane. Glory to Jesus. Ngoba inqobile ukuthi uma kuthiwa khona into engafelwa ivangeli. Siyathandaza. Though he slay me, yet will I trust in thee. Noma angangibulala, kodwa still ngiyakwethemba yena. Uyibona ingane ethi umishawa umama kodwa ibalekele phansi kweziketi zakhe. Thank you Jesus. Wayenza leyo nto uJobe ecabanga ukuthi ushaywa nguThixo. Uthi noma ngangibulala kodwa still ngiyokwethemba wena. Nakamakhutha ake kuvuka amaqhawe esiphambano. Abantu abazomkhonza uThixo kuze kusha abantu. Bathi sibabonile abantu bekholwa kodwa sikaze simbone umuntu oma noma sekumnyama. Uthi noma esethu umkaJobe thuka lo nkulunkulu ufe kahle umthukile. Uthi uJobe sengathi awusebenzisa umqondo ukhulumisa okwesiwula. Kanti uNkulunkulu sokwamukela okuhle kodwa na. Kanti uJobe njengoba emile ebamba iposition, niyangizwa bazalwane, ulinde isama yakhe. uNkulunkulu wazibuyisela izinto zakhe seziphinda phindiwe. Ukube wasuka zaziyothi ifika isizini ingena isama, uJobe akasekho endaweni. Glory to Jesus. Ngoba uNkulunkulu wethu bazalwane wethembekile. Uthe akayukuvuma ukuba silingwe ngongaphezulu kwamandla ethu. Glory to Jesus. Uthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo, kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Uthi umechaza omunye umzalwane le ndaba leli verse, uthi bazalwane ikhekhe limnandi uyal-enjoya uma ulidla, kodwa ngeke udle ubaking powder, ngeke usukele uflour. Niyangizwa bazalwane, uwudle. Ngeke usawoti usukele udle. Ngeke iqanda lihlaza usukele ulidle. Zonke lezi zinto zimbi, kodwa once zahlanganiswa konke kusebenzelana kube ngokuhle. Zonke lezi zinto ezimbi uma sehlanganisiwe zikhipha ikhekhe elimnandi. Hlala
noma bayahleka abantu, noma bayakhuluma abantu. Who loves last loves better. Glory to Jesus. Siyathandaza. Phela sime ngeenyawo. Bapha abantu abathi Thixo ngishaya uphawu kuze ngikhonze kuze kube phakade. Thina sashaya uphawu endlebeni bazalwane. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu ningamdabukisi umoya oyingcwele enashawa ngayo uphawu. Akwenele ukuthi usindisiwe kule ndlela. Asambi ngamandla ethu, amandla omuntu, amandla emvelo ahamba phele. Kodwa amandla kamoya oyingcwele afana nama-roller skates, ukwazi ukukhuphuka ngisho intafu. Bathi abantu sifuna ukubona ukuthi uzokakhuphuke lapha, uvese ukhuphuke kalula. Baze banqoma abanye bathi hey uyakwazi ukwenza, kanti abazi ukuthi wena uzero. Ngiyezwakala bazalwane, kodwa le eceleni kuvese kwangena the whole number u-1. Hallelujah. Esiyikho siyikho ngenxa yomusa. Sinokwenza konke ngaye, ngaphandle kwakhe singeke senza lutho. Thixo ngishaya uphawu. uJesu uyabuya bazalwane. Siphelile isikhathi sokuba uqhamcishi uyavutha namhlanje uflethile kusasa. Kodwa abantu abazokholwa into engahlehli, abantu abashaya uphawu, abantu abagcwalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele. Ngicela umuntu osho njalo othi Thixo ngishaya uphawu kuze ngikhonze kuze kube phakade. God bless you. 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 Shaya uphawu, shaya uphawu. Mayingcwele ebathisa amandla. uJesu nguye oyi-petrol attendant. Uyena osigcwalisayo ngalamandla. Ungahambi ngo-reserve tank. Ungasho ukuthi ngagcwaliswa mhla ngisindiswa kanti usuhamba ngelamba elibovu. Imoto kufanele ihambe ivaye egarage igcwaliswe ngo-petrol. Ngoba ngisho uJesu nguNkulunkulu. Wathi kukhona ongithintile ngizwa amandla ami ephuma. Uma imoto ihamba upetrol uyaphela. Kodwa fill me once more kuze ngingabi utemtemu, ngikhonze ngenkani. Ngithi noma yini Sathane ongiplanela yona ngeke ngisuse enkosini. Though he's lazy, yet will I trust in thee. Phakamisa isandla sakho. Moya ingcwele uyakuthinta namhlanje. Your life will never be the same. Yakho iyabuya namhlanje. Ingcwele beyigundiwe Samsoni ziyahluma. Ongakasindiswa namhlanje ufikile la kade uyakhona. Yithi no more turning back. Mamjolo. Phakamisa izandla zakho. Mighty Jesus, uvala amehlo akho. Hallelujah. Njengoba ngaphambili awuzile emntwini ozokushaya uphawu. Awuzile even nakumama uMahlaba. Kepha uze kuye omdala wensuku. Uroko shaba baba hende. Monta khala baba shika mvumela. Ngifuna kube uwe ozomvumela kusho wena. Monta khala bashike. Uthi umpostoli Paul ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo. Uthi kube ngukukhonza kwenu kokuqola. Mo takala baba sheke. Rokoto baba ngiphobos. Baba ngihambile endleleni. Izinto zangishaya. Kepha namhlanje ngiyavuma ukuthi uqale nami uhambo lusha. Poroko shebebebeketa papa. Rokota papa rakasheke. Rokota papa rakasheka. Phakamisa izandla
izandla zakho, phakamisa izandla zakho. Ishoni namazwi emva kwami, ithani Nkosi uJesu. Namhlanje ngilizwile izwi lakho. Ngenxa yobude bendlela izinto zingishayile endleleni. Kepha namhlanje ngiyabonga ngezwi lakho. Buyisela amandla amasha phezu kwempilo yami. Buyisela uqobo olusha phezu kwempilo yami. Usathane ubethe uqedile. Kepha namhlanje amandla ayabuya ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba ngiyabonga, ngiyavuma, ngipropose, ngiyavuma. Makwenzeke yakho intando, makwenzeke yakho intando ngempilo yami, ngegama likaKristu Jesu, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Phakamisa izandla zakho. Ngizobala kathathu. Uvula umlomo wakho. Nkosi. Ngifuna uhlabelele lo mhlabelelo othi remember me, Almighty God. Remember me, Jesus, mighty God. Remember me, remember me, Almighty God. Remember, Jesus, remember me, Almighty God. Remember me, remember me, Almighty God. Remember, Jesus, Jesus, sikukhumbule usuki. Oh my God, uzuyibone ngamehlo kamoya incibilile. Wena uyakhunjulwa uNkulunkulu namhlanje ebusuku. Thank you Lord. Oh, remember me. Remember me, Jesus. Almighty God. Remember. Oh, Jesus. Remember me. Hallelujah. Remember me. Remember.
sanifaka uphawu. Yeah. Remember me. Jesus, remember me. Remember me, oh Jesus. Remember, mighty Jesus. Baba siyabonga egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Moya ingcwele, lithi izwi lakho Baba wathanda amandla. Wena ungumvila iwona wona. Baba wathanda amandla onke. Abantwana bakho bangamagada. Moya ingcwele, namhlanje busuku Baba wathanda amandla onke. Baphomoze moya ingcwele, ufake isitembu ey'mpilweni zabo. Baba wathanda amandla onke. Baba siyabonga, uNkulunkulu wathanda amandla. Amandla phezu kwamandla, phezu kway'mpilo zabo. Rapharakasheke, yerababababasheke, rakatapapharakasheke, uqobo phezu kankobo. Baba wathanda amandla. Yerababababasheke, yerababababasheke, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Yerababasheke, yerababababasheke. Siyabongela, siyabongela. Uphawu olusha lokuthi we are more than conquerors. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Not igazi likaJesu, igazi likaKristu Jesu, igazi likaKristu Jesu, phezu kway'mpilo zabo. Igazi likaKristu Jesu emakhaya, igazi likaKristu Jesu emisebenzini, igazi likaKristu Jesu. Rapapharakasheke, rapapharakasheke, yarababababasheke. Rapapharakasheke. Shaya izandla zakho. Wena mlama wakho uthi Baba siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Shithathapho. Shapapharakasheke. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Oh, thank you, Jesus. Khona laba bantu uNkulunkulu akhuluma ngabo. Laba bantu basindiswa. Babevele sebeqalile. Beshumaye. Kodwa ngenxa yobude bendlela bahamba endleleni kwalahleka bangazi ukuthi kwenzekeni empilweni. Thuma incela namhlanje. It is their day. Bayashumayela laba bantu, bayashumayela. Phakamisa isandla sakho, uyashumayela. Ngifuna abashumayelayo bazalwane, asileleleni. Ngifuna laba abashumayelayo kwangempela, laba abashumayelayo. Laba abashumayelayo okwangempela. Izandla abantu abamdanga phambili. Nkosi yami, siyabonga ukuthi nikhona la. Ukhona oshumayelayo lapha ngemuva. Oshumayelayo. Izandla ulayini ngaphambili. Oh, hallelujah. Izandla phambili. Oh, hallelujah. Oh, bobo, shabelele. Mondoroko shabelele. Yes. That is the Holy Spirit. That is the Holy Spirit. Oh, Shabababahende. Oh,
Kotoro baba basheke. Oh, rababa. Wena nsizwa wephansi vula umlomo wakho uthi baba ngiyabonga. Appreciate you God. Ithi Heavenly Father, I thank you. Saqalile. Robo sheke. Saqalile. Lezi zandla lezi zizokhulekela abantu abagulayo baphile. Lezi zandla lezi zizokhulekela abantu abagulayo baphile. Bamba umlilo. Koto roko sheketepe keshibobobokoto. Shapoporoko sheke. Rakato paparoko sheke. Yatopaporoko sheke. In the name of Jesus. Yes. Fire touch. Thank you. Just one touch is enough. Oh my God. Uzokhulekela kahle abantu kusasa bonke. Kodwa umoya ingcwele namhlanje uthi angibekele ami izandla kuphela namhlanje. Abanye nabagula ngizobakhulekela kusasa. Kosha baba basheke. Rokoto bobo sheke. Moroko shebebebe. You have been looking for this thing. Yes. Receive, Mama, receive. Babeka phansi kahle. Vula umlomo wakho ubonga uNkulunkulu. Manje Jesus, naka uNkulunkulu. Izinto ebekade ilahlekile ziyabuya. Uthi uNkulunkulu angitshela ukuthi noma ngabe kuthiwa kwakunekalephi eqaleni. Kodwa zonke izinto ziyahlanza. uNkulunkulu qala impilo entsha. Qala vuselele ngamakhuthu umoya engcwele bese kuwe. Receive. In Jesus' name. Thank you. Jesus. Bonga. Jesus, in the name of Jesus. Wangamashi azophuma ngomlama wakho azoba inkelo ngoba it is not about you but it is about me. Then I'm going to put the words in your mouth. Wisdom. It's not about umsindo azobangela abantu, but it is about the wisdom that I'm giving you. In the name of Jesus. Thank you, Baba. Siyabonga bayindwele. Ungena even emthanjeni yakhe. Uyagijima fire. Jesus. Thank you. Have already started. Yes. God, we are going to give devil trouble. Satan in the name of Jesus. Satan in the name of Jesus. Oh, yes, I've given you this anointing and the wisdom. Who is the confidence? For I am the Lord who doesn't respect a person by their age. Thank you.
In the name of Jesus, thank you for the anointing. In the name of Jesus, for your ingredient, thank you. Yes, that once you are still in the presence of God. Hallelujah. Jesus. Nishilo bazalwane ukuthi njengamanje igraph iyanyuka. Iyanyuka igraph ithi njengamanje. Come expecting your miracle even tomorrow. Iyanyuka igraph ithi njengamanje. Jesus. Phakamisa izandla zakho. Umfundisi uDuma yize ngaphambili. Sokhuleka in the name of Jesus. Phakamisa izandla zakho. Mighty Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Baba siyabonga sikunikeza udumo ungu-alpha ne-omega isiqalo nesiphelo sakho konke kwavela ngawe konke kumiswe nguwe siyabonga Thixo wethu ongcwele ukhulume kahle empilweni zethu emihleni yokugcina babona amandla ayikho inhliziyo akekho umuntu oyothi ngilithola ngithuba ukhulume kahle emoya engcwele siyemakhaya babona amandla ngokuthi nale nhliziyo esaqinile namanje yenzela umusa moya engcwele kusathiwa inamuhla ngegama lika Jesu babona amandla onke yandisa the anointing in this place in the mighty name of Jesus anoint the servants of God esesa kule ndawo babona amandla onke sikhuluma imfihlakalo sisithi inhliziyo esiboshiwe kukhuluma imphefumulo ethunjiwe emandleni abumnyama siyabonga moya engcwele ukuthi uqobo is increasing more and more every day every hour moya engcwele sisakuwe sikhamisile ukuba usigcwalise londoloza inkosi abantwana bakho bemakhaya ngikhafa imoto abangahamba ngaso ngegasi lika Jesu babona amandla onke sisayindawo ehlukene bless them Father I cover them with the blood of Jesus and the fire of the Holy Spirit siyabonga moya engcwele ukuthi ke nakusasa silindele wena Nkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha thank you Holy Spirit